break. Uyakuthanda ukhuluma uhlezi ukhuluma. Yebo ukuthi uthatha le energy yakho ukuthi ukukhuluma uyifake kuma-CV wakho ngabe kade wawuthola wena umsebenzi. Ngabe uyasebenza manje. Uqinisile wena bemthako lawa khipha ingane yami. Wena ukhipha isiswe wena. Wena ungaloba futhi ngiphoqa, ungaloba ungangiphusha, ungangiphusha. Bazongihlanyela wena sula na ucina. Ungazophenduka ngikhuluma nawe, phose khipha ingane yami. Bayikhipha vele. Wayela. Wayela wena. Engabe ngizani uyazi umthetho manje. Phosha. Phosha. Phosha wena. Indaba mfethu. Usubaba wami ngani manje. Njani? Mina ngenze njani? Jwayela wena. Wena ukwazi ukubuya emehlweni. Ukwazi ukubuya emehlweni utshatha wena wakhipha ingane wena. Utshatha wena wakhipha ingane. Wena wazimithela wena bamthisa amanzi apop. Usinekani. Nangu Maria phela hambe kumithisa imoya engcwele. Oliflonga bengane mokuqala ukugcina nje wona ungicishile wona mina ngibe nesame ngane wena uyikhipha futhi ngane wena wayakogeza ukugeza kubaleka kanjani kwenze emnyama noma wakhipha le ngane bosuka lapho no wahamba ulana ubhuti wami omncane lo ukhipha isinyama ngaye Phosha Uyisithuphunga sentombazana isilima sengane wena noma kuthiwa kunjalo izolo lokho lathi ungibuka emehlweni mina ungithatha ngisebenza ngisonto lutho kodwa namhlanje ngithatha wakhipha ingane nami isinyama wena washiya kimi ngapha ubaba into zakhe zimqondele what if into ekhaya ngenxa yakho wena usathane wena usathane namabibane wena Fire ngikhulume kanjani fire man utag phuma kumina hayi utag man aha